Yakekela inkukhu kwensukwana saba lenkangelelo. Empeleni sasikhangelele silethemba okomlimi ebuka ikhaba lakhe eselungise leziphala ethi hawu ziyagcwala zithi kliki. Kwafika isikhathi sawo sokubekela lapho ithemba lakhula phakathi kwethu ngamandla. Hawu, saba lamaqanda sathi zinkukhu. Wayekhule kahle uNontombi egwaba ngobutsha bakhe kanti buzagwaba ngaye. Wabanika eseliqwinti uNontombi elimhlotshana elithe nke ethi uyabadlisa kade kudliwa yena wabangena njengechalaha elichithisiweyo labo bentela okwenteletsha kusemnandi. Sakhuza isalukazi esizala unina sabhula isidwaba sathi mayibabo sawutshaya umthetho kodwa wayengekho wayengulalela. Wayesegqoka atshiye inkaba eligugu likanina loyise phandle abuka amadoda agwinya amathe kuthi abaxegelwa lukhalo kwempukane babhuzo kwamanqe. Wayeselala ama-awuthi phela okwebhasi yemakhaya. Pho-ke le nkawu iyalukhutha ugatsha wazibala inkanyezi unontombi sameqa isikhathi waqale sabopha kodwa okulempondo akekho owakufihla emgodleni waphumelela. Wadinga umniniso wangatholakali wayezaqamba bani njengoba wayedonsa i-half dozen yamadoda zatshovana izinsuku sakhula saba luphondo olwaba ngumtshokotsho wesivumelwano. Hawu, sawabala amaqanda sathi zinkukhu. Yazalwa ingane engenasici izalelwe endlaleni waqala ukungazithandi uNontombi waba ngumnathi lomudli wezidakamizwa wayetholakala ecwile phansi egida ubanolila akhohlwe ukuthi ungumama ozeleyo. Hawu, sawabala amaqanda abakwethu sathi zinkukhu.